Sanibonani, Thokozani. Ngicela ucindezele i-subscribe button if kuwukuthi awuyena omunye womndeni wethu la ekhaya. Uphinde ucindezele i-like button ne-bell notification ukuze uma ngifake enye ividiyo uzokhona ukuthola leyo vidiyo leyo. Namhlanje ngizokhuluma ngamaphupho okudla, ukuphupha ukudla, ukuphupha ukudla nje. Ukuphupha ukudla-ke ngane zakwethu akuchazi ukuthi ngaso sonke isikhathi lokho kubika ukuthi yidliso noma uyadliswa, cha. Ngizokwenza nje umzekelo, njengokuphupha nihlele etafuleni nomndeni niyadla. Lokho kungabika ukuthi kunenkinga okumele niyilungise ngokubambisana njengomndeni, noma kubika ukuthi kunoxolo thizeni okumele nilwenze nina njengomndeni. Bese kuba ukuphupha mhlampe uthenga amaswidi nje, izinto ezimnandi. Lokho futhi kuyiphupho elihle elingakubikela ukuthi unedlozi lomnono noma ama-baby spirit. Kudingakala ukuthi futhi uyiphakamele futhi leyo nto leyo. Okwesithathu, ukuphupha mhlampe kukhona umuntu okupha ukudla, noma kukhona umuntu okupha ukudla omaziyo, mhlampe umuntu owugogo, mhlampe umuntu nje omdala noma ingane. Lokho uma kungabika ukuthi mhlampe kukhona into akade uyikhulekela noma kade uyiphahlela. Lokho kungabika iy'mpendulo zaleyo nto leyo osuke uyiphahlela, ukuthi ukukhala kwakho bakuzwile, isicelo sakho usizwakele simukeliwe. Izinto zakho zizolunga nje ekuhambeni kwesikhathi. Then bese kuba iphupho, mhlampe uphupha uyapheka noma ulungisela ukudla. Lokho kungabika ukuthi kunezinto okumele uy'sukumele wena yourself empilweni yakho ukuze impilo yakho ilunge, iqhubeke iye phambili. Kudingakala ukuthi usukume ubhukule uy'lungise ukuze izinto zakho ziyolunga. Koda-ke uma kuwukuthi ade uphupha ukudla nje, uphupha into ongayiqondi, ukudla okungakuqondi kahle nje, ukudla nje ongakubonisisi kahle ukuthi kuchaza ukuthini. Lokho-ke yikho-ke okuyiphupho elibi. Mhlampe uthi uyavuka uzwa kune-after taste emlonyeni, noma uyazi ukuthi kunento ehleli la isifuba, noma ukuthi ibuyise uvuka nje inhliziyo icikizele. Lelo phupho-ke yilo-ke iphupho elimbi lelo, elikhomba ukuthi ngempela ubudliswa. Lelo phupho-ke, lokhu-ke kudingeka ukuthi kube nezinto ey'thile ozenzayo ukuze uzokwazi ukuthi ungavuka nje uphalaze futhi, ungavuka nje uphalaze. Ngicabanga ukuthi ngizobuya ngiqhubeke no-part 2, kodwa ngicela ukuthi u-like, u-subscribe. Uma kukhona omunye umbuzo onawo kwi-comment section, sizokhuluma nje khona ngikuphendule. Uma kuwukuthi unombuzo ngamaphupho futhi ubhale kwi-comment section. Ngiyabonga kakhulu iy'ngane zakwethu. Ngiyabona impela umndeni wethu uyakhula, akufani, siyazama. Ngizozama nami ukuphosta mhlampe almost every day ukuze ngizophosta zonke iy'nsuku.